Isifundo sethu sanamuhla njenganalokhu obesifundela namuhla uye wasifundela encwadini kaJohane 1 John wasifundela chapter 5 usifundele amavesi awu-5 kusukela kuvesi 1 kwaze wayofika evesini yesihlanu. Ngizocela-ke ukwaphinda lamavesi ngoba kukhona abangeneke sifundile. 1 John chapter 5 verse 1 kuze kuyophela verse 5. Ngicela ukufunda ngicela afundeka kanje. Ukukholwa namandla akho okuqala. Yilona lowo okholwa ukuthi uJesu uKristu uzelwe lo uthanda ozelwe uthanda nomzekelo. Ngakho siyazi ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkulunkulu. Sithanda uNkulunkulu senze imiyalo yakhe. Ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu ukuba sigcine imiyalo yakhe futhi imiyalo yakhe ayinzima. Konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kungukunqoba okunqobe izwe ukukholwa kwethu. Ngubani onqoba izwe uma kungesiye lowo okholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu na? Cela sikhuleke. Baba wethu onamandla onke, leli izwi lakho, leli izwi liphilile futhi ke lingamandla akho. Ilona ke Nkosi elingena lihlaba lahlukanise umoya nomphefumulo. Ithambo nomkantla Nkosi kuyahlukana ngalo. Izindlo zezinhliziyo zethu Baba zonke zambuliwe zisobala emehlweni akho. Baba usasebenza ngalo, yenza Nkosi silamukele singalicindezeli. ngoKristu Jesu uthatha udumo. Amen. Bazalwane, ngesonto elidlulile ubaba ubefundisa. Ufundise ngokuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho nangengqondo yakho yonke nangawo wonke amandla akho. Ubekade esifundela incwadi kaMatthew, uMatthew 22 verse 37. Uthe uma ngabe sifundela leya ncwadi wayesesisa kuchapter 10 wencwadi efanayo kaMatthew. Wafike wathi uma efunda khona wasifundela le ndawo ethi othanda uyise nonina kunaye akangifanele mina. Kanjalo nothanda indodana nendodakazi yakhe akangifanele mina. Obekuyinto ethi kukhona konke esikwenzayo uthando lukaNkulunkulu akube yilona olihamba phambili. Kepha lolu uthando sidlulisela kuNkulunkulu ngokuthanda uJesu. Ngoba ubona uJesu ubona uNkulunkulu. Ophika uJesu akamazi uNkulunkulu. Futhi angemthande ngoba akamthandanga uNkulunkulu ephakathi kwakhe ephambi kwakhe. Usifundisile ubaba ukuthi lento yokuthanda uJesu ukuthanda uNkulunkulu wenza isibonelo ukuthi ifana ne-washing line enama-poles awu-2 ngale nangapha ebese kuba no-line in between okuwona esihenga kuwona lo line. Wathi uma ungamthandi lo Jesu the whole line falls flat ne-washing yakhe ingcole lapho. Sizoqhubeka naleyo theme ke namhlanje bazalwane, le theme yothando. Yokuthanda uJesu, yokuthanda uNkulunkulu ngoba uJesu uyi-exact imprint kaNkulunkulu. Angithi incwadi yabaseHebheru isho kanjalo. Uma ubona uJesu ubona uNkulunkulu, uma uphike lo Jesu uphike uNkulunkulu. Na kule passage esiyifundayo bazalwane, ipassage esifunda ngokunqoba, isifunda ngokuthi isifundisa ukuthi obani abanqobi, who are overcomers. Ithi mayisifundisa lothi ithi ama-overcomers sikubonile sizwile masifunda ithi yilaba abakholiwe inkosi uJesu. Bekholwa ukuthi uyindodana kaNkulunkulu nokuthi ungogcotshiweyo kaNkulunkulu the Christ.
kule ncwadi esiyifundayo sizobuka lento ethi uma ungumnqobi uyibeliever kunama character traits ekufanele siwabone kuwena. Angikwazi ukuthi ngumnqobi kodwa ama character traits omnqobi ngingabi nawo. Uma ngingenawo ama character traits omnqobi ngimane ngikhuluma umoya phambi kaNkulunkulu, angisiyo lo mnqobi, angisiyo ibeliever. Esikubona kokuqala la mathathu lama character traits. Eyokuqala eyokuthi iba nokukholwa okunganqamukiyo okungapheliyo. Ngiyazi ukuthi sikhona isifundise esithi insindiso iyaphela, isihloko sangelinye ilanga leso. Uma ikuphelela insindiso mhlambe awusiyo lokukhulunywa ngaye la, ngoba ithe inkosi uJesu wamukele yena unokuphila okuphakade. Siyazi thina uphakade akapheli, eternal akapheli. So insindiso yakhe ayipheli. Uma le yakhe ibuye iphele mhlambe olunye uhlobo lwensindiso kodwa hayi lo lusezwini likaNkulunkulu. Sizobona lento ukuthi iba nale continuous faith. Sizobona into yokuthi uma ungumnqobi ungosindisiwe iba nale continuous love. Hayi olukhona namhlanje lungekho kusasa, lube khona for 5 minutes luphele for the next hour, libuye futhi another 5 minutes. I-character yesibili, i-character yesithathu elindeleke ukuthi ibonakale kuwena kule ncwadi esikhuluma ngayo ithi ilento yokulalela izwi likaNkulunkulu, lihloniphe, uligcine. Awukwazi ukuthi uyamthanda kodwa ungaligcini izwi lakhe. Uma uthi uyamthanda ungaligcini izwi lakhe, sobona leyo ndawo ithi ngumqambe manga, awazani naye. Now lama characters amathathu bangcwele akusiwo ama characters ukuthi at least mangibe neyodwa ngi-right enye ngizoyithola ngendlela. Woyi 3 uma usindiswa ngokweqiniso lama character traits abakuwena. Yebo abakhona at different levels umuntu nomuntu. Ngesikhathi sihamba ohambeni lwethu lokholwa kwenzeka i-sanctification, singcweliswa aya ngokuye gqama, nalawe kade angabonakali abeseza yagqama nawo, kodwa hayi ngoba isuka ingekho. Ngakho ke ifuna uyiqaphelisise lento, ungathi ayikho kanti ikhona kodwa ayikakagqami, isephansi. Ayithi uma ngabe seyikhuluma lento ungabheki umzalwane oseceleni kwakho ukuthi uyashoda ubani kule character trait le enye le uthanda ngiyiboni kuyena. Akukhona okwami nokwakho ukuthi akanayo, ukuthi yena azizwe ukuthi unayo. Abese khulekela ukuthi uma ingakanyuki ngenxa ye sanctification akhule uNkulunkulu ayinyuse ukuze ibonakale isebenze. Sikhuluma ngomzalwane osindiswe ngokweqiniso. Sizobona lento ke bazalwane, sizoyihlukanisa izihloko ezimbili khona kuzobalula. Ngoba isihloko sethu siyayisho lento esengiyishilo ukuthi kunama marks nje omzalwane angahlukani okufanele siwabone kuyena. Uma engekho naye azathi anginakho, kusho into enkulu lokho ngensindiso yakhe. Asibuke ke sizobuka izinto ezimbili, sizobona le yokuthi ufanele ube nokukholwa okungapheli, continuous faith. Le continuous faith bazalwane ivezwa yilolu uthando. Sizoyibona ngalolu uthando ukuthi ikhona le faith eqhubekayo kuwena. Uthando luyiveza every day. Kwesinye isikhathi usungaqondile nokuyiveza. Usuke ungazi nokuthi uyayiveza lento. Ivezwa ngoba ukhona uthando kuwena bese ivele iyayiveza le faith ukuthi uyakholwa lo mzalwane. Izinto azenza ngeke zizenze umuntu ngokuzithandela kwakhe. Kunalento equbuka ngaphakathi emenzisa lezi zinto. Sizobona lokho okokuqala. Okwesibili esizokubona ama verses ethu sizophela bazalwane ku verse 3, sizobona kusukela 1 ya 3. Lama verses awu2 okugcina ekufundiseni kwethu 2 no 3 uzosikhombisa into yokuthi uyayibona lento yokubekezela ugcina izwi likaNkulunkulu iyona eprovayo ukuthi khona uthando la kuwena. Uyabona uma ngabe uhluleka ukubekezela ugcina izwi likaNkulunkulu, uma uhluleka ugcina izwi likaNkulunkulu ithi lolu uthando uNkulunkulu afise sibe nalo alukho kuwe. By the way ake sikhulume, ake silichaze lolu uthando.
bazalwane asikhulumi nge-friendship. Yabona i-friendship incike kuma-feelings akho ukuthi inhliziyo yami ithini ngoMadlamini. Uma inhliziyo yami ivuma hayi ngiyamthanda. Kepha inhliziyo yami ayingamuzwa kahle ngizoze ngisho ngithi angimphiwa ngimthanda. That is i-friendship engifisa ukuba nayo naye. Asikhulumi ngalokho. Sikhuluma ngalokhu thina sikubiza ngokuthi i-agape, uthando olusacrificial, okungesilo lwakho, uthando oluvela kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu lo uthando. Uthando oluthi ngokwama feelings ami angimfuni uMadlamini, kepha ungokaNkulunkulu kanye nami. Ngakho ngizokwenza konke okuthando likaNkulunkulu ngikwenze kuyena. Sacrifice ama feelings ami ugcina intando kaNkulunkulu yothando. That is uthando likaNkulunkulu. Asimfundeke uverse 1. Sibuka yona lento yokuthi uthando lwambula ukuthi ngempela ungumnqobi, ungumzalwane, uyakholwa, unalokukholwa okungapheliyo. Uthi uverse 1 yilo nalowo okholwa ukuthi uJesu unguKristu uzelwe nguNkulunkulu. Lo thando ozelweyo uthanda nomzeleyo. Nayi imakhi yokuqala, nasi isibonakaliso sokuqala, nalo uphawu lokuqala oluthi ngempela ungumnqobi. Yilo ukuthi yilowo nalowo okholwa ukuthi uJesu unguKristu uzelwe nguNkulunkulu. Na ake sikhulume ngalento yokukholwa, ukukholwa. Yabona lento yokukholwa into ethi uma sengizibheka nami ngaphakathi ngiyabona ukuthi every atom enhlizweni yami iyavuma ukuthi ngempela uJesu the Savior unguKristu, ungogcotshiweyo kaNkulunkulu, uyiMesaya, unguye okwathenjiswa ngaye okuzohlanjululwa ngayo izono zabantu. Lento yokukholwa isho lokho, ayisho ngaphezulu kwalokho, ebesithi isifundise into yokuthi uJesu lo esimvumayo ukuthi umsindisi njengoba lokho igama lisho, esimvumayo futhi ukuthi unguKristu, ungumesiya, ungogcotshiweyo kaNkulunkulu. Lokhu kusikhombisa sivuma ukuthi kufike yena owathenjiswa ngaye, akekho umunye ozobuya afike. Uma ufunda lencwadi kaFirst John, ithi bakhona babengamvumi uJesu ukuthi uyilo Mesiya okuthiwa uyeza. Abanye babemphika ngalendlela yokuthi babethi kahle kahle njengoba azalelwa ewaseNazareth lapha eGalili, umuntu nje akasiyo lento yokukhulunywa ngayo. Ungumuntu nje njengabo bonke abantu. Futhi iyabonakala lento bebekholwa yilokho ukuthi iyabonakala lento, ibonakala ngokuthi umoya kaNkulunkulu kwafika ngamhla ebhabhadiso, kwakuyikhona ufika umoya kaNkulunkulu okuyiwona owawuzokwenza umsebenzi. Futhi iyabonakala lento ngokuthi mayesekhala esiphambanweni efa umoya kaNkulunkulu wahamba. That was isifundiso samanga, isifundiso esingesili iqiniso. Ngakho babekholwa ukuthi uJesu ungumuntu nje, uNkulunkulu wayezambula ngomoya lo wabonakala ufika kuJesu eJordani kade ebhabhadiswa, lo wahamba mangabe efa, kusho bona. Besisho kanjalo isifundiso. Kodwa mina nawe uma sinalenkolo, lenkolo isenza sikholwe ngokungapheli, ngokungangabazeki ukuthi cha, uJesu unguNkulunkulu owathatha isimo somuntu, wazwa ubuhlungu njengami nawe, wafa endaweni yakho wakufanele ufe ngenxa yesono, wavuka eprove ukuthi nawe uma ukholwa nguye uyovuka ngomhla wovuko. UnguNkulunkulu. Ithi sizokubona ngalokho. Awuzuyivuma lento yokuthi uJesu ungumprofeti nje njengabanye abaprofeti, kodwa umehluko ukuthi yena ungumprofeti omkhulu njengoba befundisa namuhla. Awuzuyivuma lento eshiwo amanye amaJuda, by the way, yathi akafiki umsindisi useza. Asabhiza aqoqa impahla zokwakha ngoba uyeza umsindisi ozofika azohlala ethempelini, akakafiki.
awuzukuvuma lokho ngoba uma usindiswe ngempela uzelwe ngempela nguNkulunkulu, every atom emzimbeni wakhe iyavuma. Leyo nto ithi iwubufakazi bokuthi uzelwe kabusha, iwubufakazi bokuthi ungozelwe nguNkulunkulu. Iserious lento bazalwane, singayithathi kancane. Sizohlala kancane kakhulu ngale ku chapter 4 sizoloko siya ngoba lencwadi iqala lendaba iqala ku verse 7 ka chapter 4. Kodwa sizoloko siyikhomba lento khona ngoba sikhomba ubufakazi bezwi likaNkulunkulu. Uma uya ku chapter 4 ufunda verse 20 no 21 ithi ke pho umuntu ethi ngiyamthanda uNkulunkulu kodwa azonda umzalwane wakhe unjani bazalwane? Ungumqambe manga. Na lento yokuthi ungumqambe manga iserious ithi lento yokuthi uyakholwa usindisiwe awusindisiwe uqamba manga. Ukholwa kwakho nensindiso yakho izobonakala ukuthi uthande lo muntu ongamphiwe ngokwemizwa, kodwa ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe. Uma lithi wathanda izwe, wathanda wonke umuntu wanikela ngendodana yakhe, ukuba yilowo nalawo okholwe nguye angabhubha abe nokuphila okuphakade. Akakhethanga athi ngiyamthanda lo, angimfuni lo, angimfuni lo, ngizomnikelela uJesu lo, angizomnikelela uJesu lo, akenzanga kanjalo. Uyisipho esiphelele ukuthi bonke abantu abakholwa abasamukelile bangasindiswa. Ngakho nawe uma umthanda uzoba njalo. Ngiyazi ukuthi ezingqondweni kuvuka into ye-election engqondweni zethu njengamanje. But khumbule, umuntu une-will, umuntu electiwe kufanele asithathe isinqumo sokulamukela leli ivangeli. Ithi-ke uma uthi uyamthanda uNkulunkulu kodwa uzonda umzalwane wakho ngumqambi manga, athi ngokuba lowo ongamthanda umzalwane wakhe ambonayo angemthanda uNkulunkulu angambonanga. Leyo ukuthi ungemthanda uNkulunkulu ongambonanga ithi lo ongamfuni ungumfanekiso kaNkulunkulu. Uma ungamfuni ungambona uNkulunkulu kulomzalwane awumbonanga uNkulunkulu, ngethu uyamthanda ubungamthanda umfanekiso kaNkulunkulu ophambi kwakho. So angikwazi ungakuphiwa, angikwazi ungakuphiwa, ungumfanekiso kaNkulunkulu, angithanda uNkulunkulu. Buku verse 21 uthini? Uthi yebo wasinika lo myalo uvela kuNkulunkulu, masiwugcine lo myalo. Uthi othanda uNkulunkulu makamthande umzalwane wakhe. Uyamthanda uNkulunkulu? Thanda lo mzalwane. Uyamthanda uNkulunkulu? Thanda na umfanekiso wakhe eduze kwakho. Mawungamthandi lo mfanekiso kaNkulunkulu ofuza uNkulunkulu, khohlwa ukuthi uyamthanda uNkulunkulu. Vuma into eyodwa qha, ungumqambi manga. Bazalwane, lento ngiyafisa ukuthi ukuba umuntu uyakwazi bazalwane ukuthi athi mebheka umyalezo wosuku umlimaza angawushumayeli, bengeke ngime phambi kwenu ngoba ngiyalekha la. Uma ungaziboni ukulekha kwakho la ube ulekha, cela uNkulunkulu akusize. Ngiyacela ukuthi ujoyine nami ucela uNkulunkulu akusize singalekhi kulento. Lento bazalwane ithi asikhulumi ngetheology, asikhulumi theology la. Lelizwi likaNkulunkulu alikhulumi theology, alikhulumi idoctrine. Likhuluma ngawe uthe usindisiwe. Bazalwane, sinabazalwane ababusisiwe la ukuthi babe nezinto abazifundayo ezisizayo ukuthi si-understand izwi likaNkulunkulu ngendlela esiphila ngayo manje. Bazalwane, ngendlela ithema engihlupha lento engifisayo ukuthi kuhluphe nawe. Ngifonela umzalwane, sinamanesi la by the way. Ngithumela umyalezo kumzalwane ngithi akungixoxele ngalendlela enixilonga ngayo iziguli. Ngenizwe nisebenzisa amagama ehlukene, kukhona i-X-ray, kukhona i-ultrasound, ebese kuba khona i-scan. Zihluke ngani lezi zinto?
abese yangiphendula umama Masuku athi cha baba uMhlongo, i-x-ray mayikuhlola izobheka amathambo akho mhlambe nezintwana nje ezingaphezulu nesifuba sakho, i-x-ray leyo. Kodwa uma caca ukuthi sewuhloliwe nge-x-ray ayibonakala into ekugulisayo, ubese uyiswa kwi-ultrasound. I-ultrasound izobe isingene ecubini ibheke izicubu ukuthi izicubu zinjani, izicubu zinjani. Uma sitholakala isifo ezicubini ayemathanjeni, glory be to God, sewuzosizakala. Kodwa kuyenzeka ungatholakali sewuyenzile i-x-ray wayenze i-ultrasound. Sekufanele kuyekujulile kunalokho okubizwa nge-scan. I-scan singena siyobheka sidlule emathanjeni sidlule ezicubini siyofika la bekade kungafikeki khona, siyobheka ingaphakathi lemsipha, siyobheka ingaphakathi lama-cells. Ebese i-scan sibuya nesifo sithi nasi isifo, esidlule i-x-ray, esidlule i-ultrasound. Niyayi-understand lento bazalwane? Lento ithi uma lelizwi ungalizwa li-scan, mina nawe njengamanje singaphansi kwe-microscope, lelizwi liyasihlolisisa ukuthi lokunqoba okukhulunywa ngakho la esithi siyibona ngempela nabanqobi, sisindiswe ngempela yini. Bazalwane, i-microscope yenza ukuthi umuntu oke wabuka into mangengakunika inyama eyodwa, one piece wenyama, siwusike phakathi owami lo owakho lo wena bese ufaka kwi-microscope. Uma ke wawufaka kuma-microscope uzongawudli wena, ngiwudle mina ngoba ngiwubona ungenankenka, kanti wena awudli ngoba ubone ukungcola awukubona. Niyi-understand bazalwane lento? Ithi njengamanje lelizwi lisifaka phansi kwe-microscope, uNkulunkulu ubona konke ukungcola kwethu. Ngithi ngiyakuthanda kodwa ngikufuni, ngisho ngomlomo kodwa ngenhliziyo ngikuthandi. Ngifuna i-friendship kuwena, ngifuna ukukuthanda nge-sacrificial love kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ungumqambi manga lo, uqambela bonke laba bantu. Uthi uyangithanda, uyabathanda labazalwane. Uqamba manga bayamkholwa futhi ukuthi uyabathanda, akabathandi. Ithi lento mawuzwa lelizwi azi lento ukuthi iscan ama-results escan asephumile, ufake kwi-microscope wafaka kwi-scan ama-results aphumile, wathi ngempela mina ngisindisiwe, mina ngiyabathanda abazali, ngiyamthanda uNkulunkulu. uNkulunkulu uma esekufaka kwi-scan ethi cha awunjalo wena ufuna i-friendship kubazalwane, awufuni ukubathanda, vuma ama-results escan uNkulunkulu kuhlolile wakubona and ishintsha uma usuvumile. Ngisho into eyenzeke kumina abazalwane, angikhulumi ngawo. That is izwi likaNkulunkulu. Kuyona yona lencwadi uma siya ku chapter 2 engezugxila kakhulu kuyona uverse 3 no4 ngizokufundela, uthi ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma siyigcina imiyalo yakhe. Lo othi ngiyamazi kodwa angayigcina imiyalo yakhe ungumqambi manga, akanali iqiniso. Lalela lento ithi having been put under a microscope, having been to iscanner, esephumile ama-results akho, are you willing to change? Uthi uNkulunkulu uma esekutshelile ngalelizwe uqhubeka, ungashintshi kodwa uqhubeka uthi ngingumntwana wakho, ngumqambi manga eqinisa likho kuwe. Lento ithi iscanner siveze ukuthi we are true overcomers, we are true believers, or singama-fake. And akekho umuntu oseceleni kwakho ozokutshela lokho, uwe nezwi likaNkulunkulu lesilifunda la. Asiphethe ngithe uchapter 4 so ukugxila kuye ngoba uyahambisana lencwadi esiyifundayo. Uverse 7 no 8 ka chapter 4 uthi ke we bathandekayo kumele sithandane.
uverse 7 khona uthi webathandekayo hayi kumele sithandane ngokuba uthando livela kuNkulunkulu. Bonke abanothando bazelwe uNkulunkulu futhi bayamazi uNkulunkulu. Ongathandi akamazi uNkulunkulu ngokuthi uNkulunkulu uluthando. Lalela. Ithi the very essence kaNkulunkulu, the very being kaNkulunkulu, ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu uthando yena, hayi ukuthi unothando, hayi ukuthi uyathanda, uluthando yena. Ngamhla wamukela insindiso ehlala kuwe ngomoya ongcwele, wamukela uthando, awumekelanga ukuthi wamukela iessence kaNkulunkulu, uthando lolu ayilona yena uNkulunkulu, uhlala uthando phakathi kwakho. So akuyona into ongayiswitcha on and off as uthanda because umuntu onguNkulunkulu lohleli kuwena engumoya ongcwele. Uma ke ungathandi uthi kodwa kunoNkulunkulu kuwe, maybe khona ngempela wangena kuwena, kodwa kuyena lo nkulunkulu uthando. Iquestion ukuthi kungene bani, ngoba lo uthando uyena okucontrolayo, uthanda sacrificially, ungathandi ngoba uyena othandayo, uyena ophila kuwe. Ithi ke ongathandiyo akamazi uNkulunkulu, awumazi inhlobo uma ukuthi awuthande, ngoba uNkulunkulu uthando. Lo nkulunkulu uthando kufanele akwenze uthande. Uma engakwenza uthande lo nkulunkulu okwena, mhlawumbe lo nkulunkulu ongenayo icapital letter N, uNkulunkulwana, unalo N omncane ngasekuqaleni esingamazi ukuthi uvela kuphi. Ipoint lokugcina kulama point amabili esithe siwabheka, sithe ukuthoba ilizwi likaNkulunkulu kuyaqinisekisa ukuthi acha ngempela lukhona lolu thando. Ukuthoba ilizwi likaNkulunkulu, masikhuluma ngokuthoba ilizwi likaNkulunkulu ke bazalwane, ngiye ngithanda ukugxila kulento ngoba sikhuluma ngento yokuthi like livela izwi likaNkulunkulu liphambane nje nemizwa yakho. Uzi ukuthi mina bengithanda ukuthi mina bengithanda into enje. Lithi izwi likaNkulunkulu cha yipapa lelo ongalifuni. Kodwa ngoba ipapa mina ngilithanda, lithi izwi likaNkulunkulu cha yipapa. Ebese uyashona epapeni ngoba izwi likaNkulunkulu lisho kanjalo. Angithi bazalwane, izwi likaNkulunkulu lithi ke ngiyakushiya lokhu ukuthanda kwami ebese ngiya epapeni engalifuni ngoba izwi likaNkulunkulu lisho kanjalo, ngisacrifice ukuthanda kwami. Uverse 2 no 3 esibona khona wona le ndaba esikhuluma ngayo uthi ke ngalokho siyazi ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkulunkulu nxa sithanda uNkulunkulu senza imiyalo yakhe. Uverse 3 athi ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokho ukuba siyigcina imiyalo yakhe futhi imiyalo yakhe ayinzima. Uzothi uhleli lapho phansi uthi ivela kanjani lento? Ivela kanjani lento? Buku verse 2 uthi ngalokho siyazi ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkulunkulu nxa sithanda uNkulunkulu. Na yabona lento yokuthi siyazi ithi usuzihlolile. Yabona usuzihlolile, wazithesta ukuthi lukhona ngempela yini lolu uthando. Wasuyabona ukuthi lukhona ngoba ngisindise ngokweqiniso. Nangu umuntu osindise ngokweqiniso bazalwane. Umuntu okushunyayelwe izwi lamthinta, wabona ukuthi uhlukene noNkulunkulu ngenxa yesono. Utheme bona ukuhlukana kwakhe noNkulunkulu ngenxa yesono, wayesebona ukuthi liqinisile izwi ukuthi kukhona owanikelwa okuvuselelwa ngayo ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu lengihlukene nolowo nguKristu Jesu. Kodwa abesethi lo Kristu Jesu kufanele mangifika kuye ngivume izono zami nesokuqala engazalwa naso sika Adam. Ngivume bese ngithi mangizivuma izono zami ngimamukele lo Kristu Jesu abe inkosi nomsindisi wami, ngizivuma izono zami, uyena umuntu osindisiwe lo. Akusiye umuntu okuthiwe isho this sinner's prayer emva kwami ebese usho into engiyishoyo bese ngithi kusindiswe wena kade usho into eshiwe mina.
uzofika nesono sakho nje uzihambele nesono sakho phambi kaNkuluNkulu usho into eshiwo baba uMhlongo awushonga into eshiwo uNkulunkulu enhlizweni yakho futhi mhlambe izwi oluzwile alikhomba ukuthi isono sikuhlukanisile noNkulunkulu. Nango umuntu uthi ke lento ukuthi siyazi ithi sithe uma sizihlola sabona ukuthi ngempela sisindiswe ngempela. Siyazi ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkuluNkulu ngoba sithe uma sizihlola sabona ukuthi nabo badalwe ngumfanekiso kaNkuluNkulu, sabona ukuthi nabo bayizoni njenganathi. Makhulunywa ngokuthanda abantwana bakaNkuluNkulu kuthiwa basindisiwe la. Sabona ukuthi nabo basindisiwe, bayizidalwa zikaNkuluNkulu basindisiwe. Njenganalokhu uNkulunkulu ebathandile nami ngizobathanda kanjalo. Akuzuba khona i-first grade ne-second grade ne-third grade love. U-first grade ubekela abathize, u-second grade abathize, bese kuba khona u-third grade. Ngibathanda ngendlela efanayo. Ngoba phambi kaNkulunkulu sithandwa ngendlela efanayo. Akekho othandwa kakhulu kunomunye. Lento bazalwane ithi uma ngabe sesihlolile bese siyayibona ukuthi ngempela sisindisiwe sizibonile ukuthi asindisiwe kusafanele sishunyayezwe samukele ivangeli and be truthful. Why let that be truthful to yourself? Uma ubona ukuthi sengihlalile bazalwane I had an uncomfortable experience. Kumzalwane bengazi ukuthi usindisiwe for so many years. Senza naye izinto eziningi bangcwele, eziningi ezikhonza uNkulunkulu. Kuthe nje ngaleli langa wathi baba uMhlongo ngizovuma ukuthi ngisindisiwe namhlanje. Enhlizweni yami ngathi uthini mawuthi usindisiwe namhlanje? Wathi ngibonile ukuthi all along bekade ngikhohlisa nani futhi. Inhliziyo yami ibe uncomfortable kodwa ngaphakathi kwabakhona into ethi glory be to God. Ukuthi ube nesibindi kukhona abantu abazohamba baye kulahlweni ekubhujisweni ngoba bayasaba ukuthi sisebenze kangaka. Mangabe sithi khona sindiswa manje bazothini bonke laba abakade bazi ukuthi sisindisiwe. That is ukuzihlola. Ukuthi siyazi sithema sizihlola sabona ukuthi sisindisiwe sithema sizithola sathola ukuthi asindisiwe sase siyaguquka ngoba sizibonile ukuthi asindisiwe. Uma kungukuthi ngempela uthi unothando lukaNkulunkulu, lolu uthando esesikuvezile ukuthi lolu uthando luvezwa ukuthi uligcine izwi likaNkulunkulu. Ivume lento ukuthi ayakhelwe kwi-general knowledge kodwa ayakhelwe ekutheni uNkulunkulu uluthando futhi uNkulunkulu siyamthanda. And uma simthanda siyayigcina imiyalelo yakhe. Bazalwane sengikushilo lokho ukuthi kunento la uthi khona mina kahle bengithanda ukuya eNorth. Kepha izwi likaNkulunkulu lingikhombe eSouth. Iya eSouth ngoba izwi likaNkulunkulu likhombe eSouth. Noma ubuthanda ukuya eNorth ngoba uthi uNkulunkulu South shona khona. Uma uqhubeka uye eNorth ithi lento awulawulwa uNkulunkulu uzilawula wena. Kodwa kuyenzeka ungazilawuli wena kube khona umunye okulawulayo. Uma kodwa lokulawulayo ekuphambanisa noNkulunkulu, uNkulunkulu ethi South lokulawula wathi North, yazi into yokuthi ongilawulayo omunye umoya, akusi umoya kaNkulunkulu, angimazi ke usungawubheka wena. Imuphi lo moya okulawulayo? Uthi uNkulunkulu ezwini lakhe down to John 14 chapter 15 uyathi uma ningithanda gcina imiyalelo yami. Yabona leyo straight ayisho into eziningi uthi uyangithanda gcina imiyalelo yami. Mina ngithi South shone South. Angithi uthe uyangithanda shone South and lolu thando ongithanda ngalo akusilo lolu lwakho nolomunye ilolu lwami ngiwuthanda shone South uzoye South. Uma ningithanda gcina imiyalo yami. Abese angagcini lapho athi kuyona le yancwadi kaJohn chapter 14
njengoba ngishusha uverse 14 15 kodwa muwehla uya kuverse 24 uthi ongangithandiyo akawagcina amazwi ami. Ongangithandiyo ithi lento the moment ungayenzi leyo nto noma ngabe ubune excuse ozoyibeka mawungayenzi into eshiwo uNkulunkulu awumthandi. Lalela ithi lento noma ngabe ubune excuse ukuthi izwi lithi kodwa uma ngiyenza lento uzolimala lo mama lo umamcele ngakho ke ukuze nganelisa umamcele angizuyenza lento eshiwo yizwi angizuyenza ngoba umamcele uzolimala. Uthi uNkulunkulu you have chosen umamcele over me. Awumthandi mina uthanda umamcele. The only time la ungezuyenza khona izwi likaNkulunkulu noma izwi likaNkulunkulu likhomba ukuthi ungayenza lonto ila uzobuzuzela khona umamcele enkosini. That is the only time. Ukuthi noma ngazi ukuthi nginelungelo lokwenza lokho. Siyakubona lokho ukuthi siyakubona 1 Corinthians 8 angithi ukuthi nginelungelo lokuzenza lento kodwa ngenxa kaMamcela ngiyenzile lento ukuze ngizuzele uMamcela enkosini. But uma into engiyekela izwi kaNkulunkulu ingamzuzeli uMamcela enkosini ngithanda uMamcela kunoNkulunkulu. Ithi ongangithandiyo akawagcina amazwi ami futhi izwi enilizwayo akusile lami kodwa ngelikaBaba ongithumile. Inkosi uJesu isho kanjalo. Na le yokulalela izwi likaNkulunkulu ezinye zezimpawu zokuthi usindisiwe uPaul wesithathu esikhulume ngazo kulezi izintathu omaka singabona kubazalwane. Uma sifunda lo verse 2 uthi ubukhona ukulalela izwi bukonfirma kona ukuthi unalo uthando lukaNkulunkulu. Kodwa kufanele lokulalela kube into eqhubekayo. Kungabi ukulalela okunama gaps. Kungabi ukulalela okunama pauses. Ngiyamlalela namhlanje ngimlaleli tomorrow. Ngiyamlalela tomorrow angizomlalela in 5 days time. Uma kunjalo uthi uNkulunkulu akusikho ukulalela engikhuluma ngakho ngikhuluma ukuthi ukulalela kwakho akube continuous ngoba uphila ngaphakathi kuwena uthando. Ithini lento bazalwane? Ithi uthando nokulalela izwi likaNkulunkulu kuyipackage awukwazi ukuhlukanisa. Uma ke kwafika izikhathi lapho ukuhlukanisa khona ngiyamthanda uNkulunkulu kodwa ngizolalela la maybe akusiyo lensindiso uNkulunkulu akhuluma kuyipackage lokho akuhlukani. Asiphethe bazalwane. Uverse 3 engithe sogcina ngaye uthi ukuthanda uNkulunkulu ilokho ukuba sigcine imiyalo yakhe futhi imiyalo yakhe ayinzima. Ikona kuthanda uNkulunkulu lokho. Gcina imiyalo yakhe uyamthanda ngempela uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi uthanda lo mzalwane uyamthanda futhi unconditionally sacrificially but uyamthanda lo mzalwane. Iwona imiyalo kaNkulunkulu ogcinayo loyo. Uthi ke uma senze njalo ngempela lokuqinisekisa ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Sithanda nabanye singabathandi. Masikhuluma ngokuthanda singabathandi, kunzima ukuthanda umuntu ongakholwa abazalwane. Kunzima abazalwane ukuthanda umuntu ongakholwa. Ngikhuluma into esiyaziyo sonke. Uthola ukuthi kufanele lo muntu umthande kodwa indlela akushiya ulimele ngayo akaboni yena ukuthi ukulimazile. Kodwa uNkulunkulu uthi asimthande. Inkosi uJesu imthande uJudas kwaze kwaba ilast minute. Umthande uJudas esethi kodwa Nkosi bengengcono lamafutha siwadayise ngoba kuningane sokuthola ngawo. Inkosi uJesu eyibona inhliziyo akazi ukuthi ufuna ungitshontsha waqhubeka wamthanda uJudas. Uma ngabe ethuma the 70 ubekhona uJudas emanzi njalo wamthuma uJudas naye wayekhona kwabathunywayo. Uma behlala etafuleni ethi khona ozongikhaphela phakathi kwenu bebuza bonke akazange asho ukuthi wena Judas ozongikhaphela. Wathi nami Inkosi kunalokho uthe ofaka isinkwa kanye nami yena ozongikhaphela. Ngaphakathi kuJudas kwabe ikhona kuvela ukuthi ngingumkhapheli. Empeleni wathi sengi-exposed ukuthi ngingumkhapheli. Isona sikhathi ahamba ngazo leso. Ithini lento ukuthina bazalwane ithi thanda nalo laba ebangakholwa akubibone sibathandayo kakhulu ukuze sibazuzele enkosini. Siyoliphosa ithawula ngamhlaba ephefumulo kokugcina.
siliphoseka ithawula ngabo ngoba kusekho singakwenza ngabo. Why? Ngoba lo othandayo ngaphakathi kuwena wathanda izwe lonke wanikela ngendodana yakhe. Uverse 4 akagcini lapho. Uma sifunda uverse 4 mhlamba ngimfunde wonke uverse 4. Uthi uverse 4 kule ncwadi esiyifundayo, konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kungukunqoba okunqobe izwe, ukukholwa kwethu. Ethi lento uma singabazalwane sizobhekana nezimo ezinye uncomfortable, kodwa ukukholwa kwethu uma sikholwe ngokuqinisa ukuthi uJesu ungogcotshiwe kaNkulunkulu samemukela, sesinqobile already. Anything else esibhekana nayo isinqotshiwe. Inqotshwe ngokuthi ngesikhathi kwenzeka lokho kuvele kwasehlala uNkulunkulu ngaphakathi kuthina ngomoya ongcwele. Uma ehleli ngaphakathi kuthina ngomoya ongcwele bazalwane uNkulunkulu, uma sesihamba siyohlala eSound Doctrine Fellowship eMontclair, ebese kusukuma uba umhlongo ozofundisa into okungeyona, umoya ongcwele okuwena uzothi lento efundiswa yilo baba ayiveli kuNkulunkulu. Uthi uyahlala uyabekezela, ithi athi umoya ongcwele ngishilo ngathi lento efundiswa yilo baba ayiveli kuNkulunkulu. Mhlawumbe uzobekezela inkonzo iziphele but ngeke ubuye next week. Ngoba umoya ongcwele ohlala kuwe ongokaNkulunkulu akakudlo kunjalo. Unqobe izwe ngani? Usathana akasakwazi ukumboza amehlo akudlise into engadliwa. Wena sewulalela ngomoya ongcwele, awusalaleli ngendlebe yenyama. Ukunqoba kwakho izwe kulapho. Ukhona okulalelelayo akutshela ukuthi akusikho kwami lokho. Ithini lento bazalwane? Nilinqobile izwe. Ithi nina anisangeni kwi-trap ukuthi kulungile kodwa noma ukholwa usindisiwe. Kodwa phela zenze lezi zinto ungabe usushiya impande zakho. Angithi kusho kanjalo bazalwane. Ungabe usushiya impande zakho. Wena awusabanjwa lezo zinto. Kuthiwa cha azikususi lezi zinto uNkulunkulu. Nalabo abanenwele ezinde ngokudalwa nabo banendlela abaya ngayo uNkulunkulu. Nathi esinezimfishane ezimnyama siya ngendlela yethu. Abanye abanenwele ezimnyama ezinde kodwa baya ngendlela. Awusakhohliswa yilokho. Ngoba uNkulunkulu ulithande izwe lonke wanikela oyedwa qha akekho omunye onikeliwe. And uma besho kanjalo umoya ongcwele vela athi akusikho lokho. Now ithini lento? Ithi bazalwane yena uyasi-identifyela izifundiso zamanga. Lalela uthi kade uyithatha mangiyazi manisuka la manje. Uma nisuka la emakhaya nizohamba niyoyibheka yonke lento kade ngiyisho la. Futhi uma ungakwenzi lokho wenza iphutha ngoba kumele kube njalo. Uma sewubhekile ekhaya bese uthi baba umhlongo uthe uMasula ngicela ungilekelela angikubone ezwini likaNkulunkulu noma mina ngikuzwa kanjalo. Ngicela ungilekelele ke sikuhlaziye kumele kube njalo ezwini likaNkulunkulu. Ingendlela umoya ongcwele identify ngalo izwi leqiniso nezwi lamanga. Ngizokwenza njani bazalwane mangabe ukuthi bekade kungekhona okusezwini likaNkulunkulu hleze ngikubhokele ngolaka ngoba uyangexpose. Lo usho ukuthi nokade ekhuluma ngama akusiyo kaNkulunkulu. Uma kade kungekona ngizosho ukuthi hey ngishelelile la sihlobo sami kona izwi likaNkulunkulu alisho kanjalo kodwa nakhe likushoyo ebese ngiyaxolisa. Now izwi likaNkulunkulu linjalo uNkulunkulu oyingcwele uyasivikela ezifundisweni zamanga abese yasiqinisa kulezi zifundo zeqiniso esesizamukelile. Kodwa lalela ithi izwi likaNkulunkulu lithi lokho kwenzeka kuwena ngoba usindisiwe. Abezwe bayazizwa same teachings. Basukume bashaya izandla, basukume basho haleluya ngoba bona balalela ngendlebe yenyama abalaleli ngomoya ongcwele. Bazalwane asifunde ezwini kuyona lencwadi chapter 4 buku verse 4 no 5 ukuthi bathini. Ithi nina abantwanyana ningaba kaNkulunkulu nibahlulile laba abafundisa izifundo zamanga nezidukisayo ngokuba lo okini mkhulu kunalo osezweni. Lo osezweni ocontroller laba abanye akanicontroli nini. Bona bangabezwe kwakhona abahlukubukile laba basebemukela isifundiso samanga.
uthi bona bangabezwe ngalokho bakhuluma okwezwe nezwe liyabezwa. Into eyenza ukuthi ungabezwa wena bashaya izandla uthuka uzibuza ukuthi yini abayishayela izandla lo haleluya nalo glory uphuma kuphi ngoba ayikho into kaNkulunkulu engizwayo la ingoba wena ulalelelwe umoya bona balele ngendlebe yenyama. Owezwe ubenza bayizwe lento bayizwe ukuthi mnandi. Na umbuzo nawo bazalwane. Uma uthi uyabathanda abazalwane kepha ungayithandi fellowship le sifunde izenzo 2 kungathi kuyinkathazo kuya kwi-fellowship akuzibuza ukuthi lolu uthando lukaNkulunkulu okumele liphile kimi liphile nakubanye abazalwane sifisane sihalelane ukuba ndawonye lupholiswe yini kimi why lungabi khona uma kungukuthi ungumzalwane sewuyazi ukuthi lapha kufundiswa amanga but every Sunday uyakhona uyohlala phansi kwalawo manga umlalelo uba umhlongo ofundisa amanga kodwa uqhubeke uba umhlongo ofundisa amanga kodwa uyakhona uyohlala khona zibuza ukuthi imuphi lo moya obekezelela lawo manga ngoba kaNkulunkulu awabekezelela amanga yimuphi lo phila kimi owenza ngiwabekezelele ngikenjoy nje ukukhomba ukuthi amanga kodwa ngikonje futhi ukuhlala khona uma umzalwane uligcina izwi ukuze kubona kuvele lo luthando lukaNkulunkulu awuzuyiresista icorrection kuzoba nezikhathi lapho uzocorrectwa khona umoya ongcwele kaNkulunkulu uma kusuka kulethwa into kaNkulunkulu kuwena uzoyamukela awuzuyiresista icorrection evezwa yizwi likaNkulunkulu uma uresista icorrection evezwa yizwi likaNkulunkulu uzibuza ukuthi ngifuna kuphi ngoba lokhu okukhulunywa ngako kusezwini likaNkulunkulu uthi uNkulunkulu angibuyele ezwini mina ngifuna ukubuyela ezwini kanti ngifuna ukuya kuphi ithi lento iziphi impawu zinonazo lezi izimpawu nazo ziyahambisana yini nalezi zabanqobe sesizifundile ezokholo linganqamukiyo ezothando ezokuthobela izwi likaNkulunkulu zikhona kuwe uma ungazizwa zoyi3 ungizwe kahle uma ungazizwa zoyi3 ake singajumpele ekuthena usindisiwe ake sikhulekele ukuthi sivele nalezi ezinye ukuze uNkulunkulu asebenze ngamandla isanctification ukungcweliswa komuntu kunjalo bazalwane kusebenza kanjalo ukuthi kuvele nalezi izipho uNkulunkulu aziphe kuwe ikakhulukazi lama character traits ukholo onganqamukiyo singazi ukuthi uwile uyilolu uthando lokuthanda abazalwane njengalokhu uNkulunkulu olusacrificial okugcina ilokugcinisa likaNkulunkulu noma kungasathandeki uma kungukuthi uyayezwa ukuthi uyalekha la ngicela ungijoyine bazalwane sikhuleke kanye nawe siyikhulekelele ukuthi iqame nakuwe cela uthobisa amakhanda sikhuleke baba wethu ongcwele baba wethu namandla onke namuhla Nkosi usifundise ngama character traits ekumele sibe nawo okuyinkolo egxilile okuwuthando okukuthobela izwi lakho iobedience ngesonto elidlulile Nkosi usikhumbulile wasifundisa ukuthi konke lokhu kuvela kuwe unguNkulunkulu the Father and uNkulunkulu the Son wasikhombisa Nkosi ukuthi uma one of the pillars everything falls flat baba wethu namandla onke silekelele ukuthi siye emakhaya siguqula ukuhamba kwethu sizalign nezwi lakho uma ohlala kithi omkhulu kunezwe kungumoya ongcwele uzovuma ukuthi siguqule thatha udumo Nkosi sisadlinza ngalokho siziguqule ngoKristu Jesu inkosi yethu sikhulekile amen.